Igama lami uMthokozi Simbonambe Dasenuk. Namhlanje si-invite laphana umfokasishi oyi-distributor aphinde abe i-agent yakwaSibanisami Life Solution. Uhlelo lukamabhodla asisifune siyithole. Sibiza abantu abalegit, abantu esesiqale sabaxilonga sabathola ukuthi labantu laba abadukisa abantu abaqola abantu. Namhlanje ke simbizileke ukuthi akakazi usichazela ngalamakhamba kaSibanisami Life Solution. Fokasisha sibingelele mfowethu. Ngiyabingelela namba. Yes. So mhlawumbe ungakuthi usichazela kancane ngalamakhamba kaSibanisami. Nkosi yami. Nami ngicela ukuzethula kanti uba ngikhulume ngalamakhambi akaSibanisami Life Solution. Igama nguThamsanqa. Yes. Ngowakasishi ngokuzalwa esibongweni sakababa. Ngowakadlamini ngokwesibongo sakoma. Awu madoda. La mkhandlo omuhle wezwekazi laseAfrika abadala abancane besilisa besifazane kuzwekazi lonke siniphathele nawa amabhodlela amabili abakwaSibanisami from 2017 besiza abantu ngakho ke lamabhodlela omabili awuphila leli umadakwane igama lawo lesintu uyachatha lo muthi uchatha abantu ngo-size 4 uchatha omncane olifaka nje ulisebenzise ungazange ufake ngisho amanzi ufudumeze bese ufaka ochathweni usufudumele bese uphusha bese ukhulula futhi awukhiphani lo muthi lo omadakwane ulapha iqolo umeqe inyawo umzimba ubuhlungu bomzimba amajaqamba nokunye okuningi lokho esikubhale la ingoba indawo yokubhala ebhodleleni yanele lokho esakubhalile kepha kuningi okunye okwenzayo lo muthi lo uma umuntu enenkinga yamathambo iqolo umgogodla uhamba uze uyofika ekhanda mase ufakile uyawuza ugijima nomzimba yonke indawo la usuku nenkinga khona uyafinyelela lo muthi uthinte khona uzwela wena mangabe usuqalile usukusebenza ngoba njoba siubiza ngomadakwane ukwazi ukuthi mawusufakile wawudedela bese ukunika leyo dizziness uzizwe engazuthi uba nokudakwa kodwa lokho kokuthi engathi ungangena embedeni kuze imithambo yakho nemisipha yakho iluleke nemithambo yegazi ukwazi ukugijima kahle emthanjeni yegazi uzisebenzela wona ungaphazanyiswa yilutho ingakho kufanele ukuthi mawuzosebenzisa kube ukuthi usuzoyikolala noma unesikhathi sonke emini awusebenzi ukhona ekhaya bese usebenzisa awufuni usebenzise kukhona la usazophuthuma khona awudonsana ukhiphana abafaka amabhuzi ikhathi eziningi isikhathi eside 8 hours esebenza nangaphezulu abashayela ama long distance ama truck ama taxi abangasithola isikhathi sokuphumula lo muntu uyabasiza kakhulu abanembulelo izinto eziningi eziphathelene nokugqilazeka kwegazi nokugqilazeka komzimba uyakwazi ukuthi lo muthi ukusize ukuthi lokho ukukhathala kuphela isikhathi esiningi nje abantu abawuncomayo uthi bengikhathala kakhulu kodwa manje ukukhathala kuya ngokuncipha the more ngisebenzisa imishanguzo awunawo ama side effects ukuthi mawusuyekile mhlawumbe ukhona inkingo ozoba nayo ngoba usukujwayele sekufanele uhlala uphila ngawo cha mawungasawusebenzisi nje futhi uphila normal njengoba usukade uvela uphila hayi mfethu siyabonga bese ngibuzela nomlaleli nje olapha ekhaya mfokasishi ngoba nami mfethu ngeke ngawaphatha kakhulu lamakhambi akaSibanisami ngigijima nawo because ngiyawazela kakhulu that is why sikrecognizeile namhlanje sakubiza mfethu ukuthi iza kulolu hlelo lukamabhodla unomama la mfethu obese ehamba odokotela ephatha umlenze and kodokotela bebefike bamjove bengazi ukuthi umbhulelo unyawo bese lolukhulu lungaka la ngiqala khona ukunothisa kakhulu lo muntu ukuthi uthe mangabe lo mama egula mangihlangana nomunye wakhona ngase ngimtshela ukuthi beseke wezwa yini ngaleli khambi la kaSibanisami ekuthuma Madakwane especially lokuchatha yebo Nkosi yami wona mfowethu engamchathazela kuwona ngoba nami ngiyawusebenzisa kakhulu lo muntu that is why ngithe angikulanda ngoba uzokhuluma ngento engiyaziyo Nkosi yami mangimchathazela lo mama wafika wawusebenzisa uma ngifika ngakhona ngakusasa ngoba ingane isifika kimi uthe ugogo ucela umnikeze ibhodlela lakhe mangilihambisa usiyangixoxela ukuthi hey kwenzeka isimanga ebusuku echatha ngalesichibi nje esincane
uthi uvele weza umlenze ubanda wonke kwangasuthi ungene emanzini ano ice kanti ngaleso sikhathi kwenzeka njalo lo muthi usuxilonga imithambo yegazi ngaphakathi ngoba kusho ukuthi nje wabe selivuvukele kangaka lolunyawo igazi belingasahambi ngendlela efanele. So wayesethi ucela ukubonga ngoba ngimfica nje lapho mfokasisho uyozenzela iti ekitchen udondolozela ngenduku into yakade engasayenzi. Lo mama usaphila namhlanje kodwa wacishe wanqunya umlenze walanyulelwa lo muthi lo uMadakwana. Angifuni ukuthi ke ngidle kakhulu isikhathi mfethu ngifuna uqhubeke ngoba ngiyakubona ngathi uphethe nebhodlela elincane ngaleceleni. Le mshanguzo yakasibani sami yahambisana ngiye ngithi mangabe sengiyiqamba ngithi ubaba lo umama lo. Le mshanguzo uma sikhuluma ngezifo lo uyaphuzwa lo uyachatha iyalekelelana ekuthenini ishaye kuwena noma ngabe unasiphi izifo ngizokubalela nje ezimbalwa ezibhalwe la kuleli bhodlela njengoba ubaba eqeda kusho nje ngenkinga kamama wayeseyonqunya umlenze kunabantu abanoshukela baze bayonqunya umlenze ngenxa kashukela nasi isibani sami sesifikile ngiyagarantela ekugcineni sokunika izinamba uzungibuze uma ngabe le mshanguzo ingakusizanga kulezi zinto esokubalela zona ukuthi ayingisizanga mina kanjani ngizobe sengikubuza ukuthi uyisebenzise kanjani kwenzeke njani ukuthi ungakusisi. La ubhaliwe la unama instructions ukuthi wenzani nokuthi usetshenziswa kanjani yombili. Uhlanza isinye isilumo izinto iphungelibi esithweni sangasese umchamo oshisayo isifo socansi upgrade iCD4 count iBP ushukela iarthritis idiabetes udecrease iviral load. Angithi uyawuzwa ke manje usuthinta izinto abantu abaningi abaneyinkinga zawo cha asihehi bona abantu sikhuluma ngezinto lo muthi ozenzayo mncane kakhulu kodwa umsebenzi wenzayo mkhulu kakhulu yini edala ukuthi le mithi ibe semabhodleleni amancane. I-packaging yethu yenzela ukuthi sikwazi ukugcina izinga lokusebenza komuthi ungazi umuthi usihlule usufunwa kakhulu ezweni bese siloke esifaka amanzi ngaphezulu bese siyancipha isisindo sokusebenza kubantu sifuna uhlezi kulama packaging ngoba sifuna uthole uyiwona ayifakwa amanzi ayedwa ngaluthi imithi yakasibani sami uyifaka iyona egazini bese izenzela wona amanzi uwafaka after usuphuzile asezohlakaza yonke into ugijime nawo umzimba wonke. Ngiyaniluleka abantu bakithi uma ngabe uyisebenzisa le mithi musu kuyisebenzisa isikhashana bese uyayiyeka awukuyinika ithuba lokuthi mawusadila nayo uyayisebenzisa ungahlukani nemshanguzo yakho yesilungu abadla amaphilisi abangawayeka amaphilisi abangadefault emva kokusebenzisa isibani sami qaphelani kakhulu mase niqalile ukusebenzisa ukuthi sinisebenzele kangakanani sinisebenzele kephi nakanjani ni comment ni like inamba sinazo sonivezela neindawo utholakala kuzona la eThekwini okwamanje usatholakala la eThekwini nakwezinye indawo uyatholakala ngama agent nangophepha uma siphathisa ngeCourier ufike noma ngabe ukuliphizwe akukho la singakwazi ukuthi sikusondezele khona. Isibani sami ke bantu bakithi sikhona ePinetown sikhona kwaManhattan ePinetown uHill Street uManhattan nje udume kakhulu abantu abangase Pinetown bayawazi uHill Street. eThekwini sino West Pharmacy ukhona lapho namarenki lawa koZulu mawubuza nje uWest Pharmacy lapho bazokuchazela ukuthi nanku West Pharmacy bazokhomba eduze ukhona lapho isibani sami uMadakwane kuphinde kuzoba ilapha ya ekhoneni la Grey no West Street eThekwini futhi ukhona kuJolly Cash and Carry lapho opposite uBoxer ukhona futhi nakhona futhi lo mshanguzo wakasibani sami Life Solution lo sizowufaka khona ngekudala yabona ke ibhande mawusebenzisa ikhombo yala ekhaya sikhuluma ngeinsuku ezintathu mokuthu nebhande so lezo insuku ezintathu umehluko usukusukhona ushiyana amagazi abantu abantu banamagazi asheshayo ukubamba abanye aphuza kodwa ke sinxenxa ukuthi abantu mabesebenzisa le mshanguzo baqaphele ushintsho ezimpilweni zabo. Isibani sami Life Solution Herbal Care isibani sami Life Solution umuthi wokuchatha uMadakwane ile mawufika nje ekhemesi uchaza kanjalo ukuze ungaphambanisi uthatha isibani sethu bese ugxeka abakasibani sami Life Solution
le mithi le ngisho imbala yakhona uyayibona ukuthi injani iyona mbala esinayo le iPinetown uManhattan yes sinayo le mithi lapha ku Hill Street ngoqala ungena Hill Street yeah. eThekwini uwesi pharmacy lapha yayiwa MCA yes la ku Street nekhona la Grey West khona la Grey no West sinawo futhi lapho uJolly Cash and Carry sinayo lemshanguzo yaka Sibani Sami Life Solution okudlula lokho sonishiyela inamba nizi ordele nina nabantu abafisa ukusebenzisana nathi baba ama agent bazosithinta emazweni akubo ukusondezela abantu bangasemazweni akubo mase betholile ngale meeting ngikhuluma nje mina ngiagent yaka Sibani Sami ngangigula nginama ulcer nama piles oh madoda uyangilapha lemshanguzo usekunzima ilonda sezinkulu ngaphakathi yayilapha lemshanguzo into eyangenza ukuthi ngize ngibe iagent yaka Sibani Sami Life Solution ngathi mangiyithinta lemshanguzo yayisingilapha ngase ngibona lento iyaphilisa ngase ngibambelela kuyona angigcilile kuyona ukuthi njalo ngiyayisebenzisa cha yes ngalesikhathi ngizwe ukuthi ekuthanda ukusinda khona ngasahambi bese ngiqala ngibuyela kuyona ngiyikhumbula ukuthi ayibo konje mina nginawo amakhambi ami esintu alapha inyama ngoba kukhona okulapha inyama khona okulapha umphefumulo kunjani njengoba ke ithangamezi ke ziba khona la ekhaya kwamabhodla zichaza ngokwahlukahlukana abantu bafaka icathulo yakhulunywa indaba yokuhamba ngonyawo la kumabhodla ukuthi unyawo liyaphefumula manje lizophefumula kanjani livalelekile lizophefumula kanjani linga attachile emhlabathini okwadalethile attach yona lixhumane nemvelo iuniverse ikwazi ukuthi isebenzisane kanye nenyama okuyiyona ethathwe kuwona futhi umhlaba kunjalo mfowethu ujuluka unyawo umuntu efaka uphaqa uSibani Sami uzolungisa lezo inkinga enjengalezo abaphuthuma abantu bezwekazi laseAfrika bahambe bayofuna imishanguzo yaka Sibani Sami ngizonipha nje inamba mfowethu ezimbili inamba yakwa Sibani Sami direct uyakwazi ukufonela khona uWhatsApp ekhona uma ufuna ukulekeleleka nanoma ingayiphi indlela ephathelene nendaba yeSibani Sami Life Solution 084 801 yes 5007 yes ngicela ukuyiphinda 084 801 5007 umdala umncane wesilisa wesifazane ugugile uyikhehla uyisalukwazi iSibani Sami sokusisa ne price yakho na ke nje ishipile u100 leli bottle u100 naleli u100 omncane osephepheni leli iplastikana lo omakhuculula u60 wona ikhombo only 260 usu right une khombo abantu abanama symptoms alento okuthiwa yini makusuke kusuka inwele kumuntu usekhamba inwele icancer noma ngabe esibeletho noma ngabe yani malithi igama nje unomdlavuza nasi Sibani Sami angikhulumi ngento engiyingathekisa ngoba ngiheha abantu usebenzise kahle uyinika ithuba ubuke umehluko ukuthi uzoba ngakanani kuwena siphinde sibe nenamba yami njenge agent yaka Sibani Sami Life Solution ithi 081 366 5294 081 366 5294 uzothola usishi lapho mase sivala lapha ngishaya ama highlight ngifisa ukulekeleka lapha ukuze nongacoshanga kahle acoshe kahle uthi umfoka sishi uyi agent yaka Sibani Sami uyi distributor njalo njalo uyena okwazi ukulekeleka ukuthi umsebenzi wesibani usheshe ufinyelele kubantu no ngakakwazi ukuthola kwazi ukuthola ngokunjalo futhi uyachaza ke lapha kumuntu ochathayo ukuthi ke lo muntu usiza kakhulu kubantu abanomeqo abantu abanenkinga yespinal cord abantu abameshendayizayo abantu abasayina amathikithi phakathi kuphambi kwezitolo uma isikhathi eside ugqoka amabhuzu uzofuthelwe inyawo abantu abanenkinga amapanyaza emabhuzini mabe wagqoka njalo emsebenzini azababangela amapanyaza lo muntu ekuthiwa uMadakwane okuchatha uyabasiza aphinde futhi azobalula indaba ukuthi lo muntu uyasiza futhi kogogo nomkhulu kubantu abasebenza abantu abasebenza ama-hour amaningi masimini shayeli long distance ababuya bekhathele la bekade bekhona musu uzoya kolala nje
thatha usize 3 wakho uchatha usize 4 bese uchatha ngalomuthi ulale hayi ngaphezulu uzobusuya uzwa lo muthi indlela ogijima ngayo egazini uzobusukulekeleka kahle kakhulu abese buye zokhuluma ngalomuthi omncane ekuthiwa iSpansam Life Solution Herbal Care ukuthi ke nawo kuyasiza kubantu abanama ringworms abantu abanalento ekuthiwa ama-shingles i-rash njalo njalo abantu abanama ulcer abantu abanalento e-discharge enukayo uzongilekeleka makhona la mphambo wakho mfowasisho ngiyaxolisa ukungena olimini usukwathina indaba enkulu uma uza ukuthi sekugxilile kakhulu kuwe ukugula wasebenzise ngokuziqaphelela kakhulu ucophelele kakhulu ukuthi uthatha ikhombo uyisebenzisa iphelele ikhombo uyishintshanisa ngendlela yokusebenza uzoyithola ama instructions kuyona ikhombo konke kuyahambiselana kukho la kushayisana khona siyabonga ningakhohlwa ke lapha na ukuthi ke nizobe senimxhuma ke kulezi number njobe echaza okuningi okusukuchazelwa ngale ku WhatsApp and uchazelwe lapha na ko inbox njalo njalo ngoba akhona amanye ama agent akhona njobe echaza umfokasishi amanye ako Sunshine amanye awonteke amanye akhona khona la eDasenhoek namaphethelo bese kuphinda kakhulukazi la eDasenhoek njobe echaza umfokasishi ukuze simbize ingobula eDasenhoek athi siwaye ngimbizile ngoba kulolu hlelo lika mabhodla asizifune siyithole sifuna ukusizakalisa abantu la Nkosi yami abantu asebenenkinga physical because isikhathi esiningi sihleze sikhuluma ngezinto zaka spiritual sinobaba ukhabazela namhlanje sithi ka silanda umfokasishi kuzolekele kwabantu abagula physical kwaphathe kakhulu lamakhambi iminyaka and nanamanje ngisaye ngithi mangithola ithuba ngisondele ekutheni ngigijime ngene kubantu ngawo ngoba ngiyawazi ukuthi ayaphilisa uze umuntu ke mfokasishi ebuza ukuthi why lo muntu wenu no advertiser koma TikTok koma television nawo bani abese khohlwa ukuthi le yabelumbi eqhamuka phesheya iadvertiswa aphi yona ngoba iadvertiswa khona koma TV koma social platforms so le yakithi yesintu yomdabu siyafisa ukuthi bonke abantu bakurecognize lokho ngoba mfokasishi kukhona into efanele abantu bayazi sengivala nje ithuba selingiphelela kukhona umuntu obizwa ngesangoma kukhona umuntu obizwa ngogobela kube khona umuntu ophiwe amakhambi okuphilisa omelaphi not ukuthi uyahlola not ukuthi mhlambe uyisangoma noma uyini ophiwe ukuhlanganisa amakhambi esintu kuphila abantu lento ke yenziwa belungu uthola ukuthi bahlanganela iborate bahlanganisa amaphilisi ngazi ihlahla zethu zesintu mase ifika kuthina se include nama chemicals bese thina sibona kungcono kwabo kunaloku okuqhamuka nawo mfokasishi amakhambi nje ayingqabo zesintu amagxolo impande ayike sibonge kakhulu ke nganza kwethu sesivala lapha kuhlelo lethu kwesengasilandela ke lapha na ke epagini lethu imabhodla asizifune siyithole lapha na ku TikTok lapha na ku YouTube ungahamba usicinga lapha na uthi usearch uthi I know my story podcast fokasishi elakho lokuvala ngiyazibongela kakhulu kwabakasibani sami ukungithuma ukuba ngibasilekelele abantu ngokubasondezela nayo imishanguzo yakwasibani sami ngibonge nemabhodla TV ngethuba engiphelona ngiyabacela abantu baphuthume bafunele imishanguzo ukuze baphile izobaphilisa sibonga kakhulu mfokasishi okwami ke nomfokasishi sekukwehla ngobonda sithi kini okumhlophe kodwa